Mangibonge noxolo sisho sithi kwaze kwayintokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sisho sithi ke lethwa esihlobo pheko omkhono amancane ke amathuba emvula ke esingawalindeli kakhulukazi ke engxenyeni ezilapha KwaZulu Natal. Ngale kwaloko lisikaze ngamafu nje lapha Eastern Cape, singalindela lezi imvula ezilapha eThekwini ko Richards Bay, uyongena ikakhulukazi ke ko Pietermaritzburg, kanti ke solindela ukuthi iqhubeke nokubalela mawungena kwelase Freystata kanjalo nasengxenyeni ke esenyakatho. Osukwini lakusasa sinenkungu nje ekhasa phansi kakhulukazi ke maphakathi neKwaZulu Natal, uyongena lapha eMpumalanga engathanda ukuhambisana nje nomkhemezelo okanye umkhizo lapho ko-Emelo, uyongena koNaspoti kanjalo nalapho koThoyando. Ngale kwaloko ngabalela nje mawungena eGauteng, uyongena phansi lapho Eastern Cape. Silindele ukuthi ke i-South African Weather Service ikhiphe isixwayiso sokuthi singalindela isimo sezulu singabhebhisa umlilo ikakhulukazi engxenyeni ke ezimaphakathi ne-Northern Cape, uyongena lapha koBloemfontein kanjalo nalapho koKomani. Mawuze waqala umlilo kube nzima kakhulu kunqoba. Ngale kwaloko libalele nje mawungena kuzo zonke indawo ezilapho e-Western Cape. Awubheke nje amazinga okushisa ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kuseyimpondo zankomo, lifudumale nje ikakhulukazi endaweni ezingasogwini koThekwini, uyongena koSajonisi, lithi kubanda ngokuphakathi, kodwa mawungena ke enkabeni kwelase-Freystata naseGauteng nalapha eMelo. Siyobheka entshonalanga, silindele ukuthi kubande kakhulu lapha kuCalvina, bengaphansi kweqanda mawungena la ikakhulukazi kuSutherland. Ngale kwalowo ngaphambi kwenhlamvelanga khipha umkovetsheni lapha e-Upington ibe phakathi mawungena eCalvina, eSutherland ibe phakathi, uyongena kwaNyanga koGugulethu libe phakathi. Obheka uKaladoko lingathanda nje ukuthi-ke lifudumale liphole mawungena ikakhulukazi lapha eEast London. KwaZulu Natal lishise lapha mawungena eMnambithi kanjalo naseMgungundlovu, uyongena eNquthu kanjalo naseNkandla. Nokho kwelase-Freystata lingaphakathi lapha eBethlehem naseGauteng, lithande nje ukuba phakathi lapha koMamelodi kanjalo nasengxenyeni-ke ezilapha ko-Emelo, liye ngokuphola futhi-ke mawungena ikakhulukazi engxenyeni ezilapha eMessina. Ngivumele ngisho ngithi-ke ngiyayidada indawo ube nobusuku obuhle.